Nginibingeleleke babukele emakhaya nibingelela phansi kohlelo lethu umgwazelo. Babukele emakhaya nibingelelana-ke ingwenya edla ezinye ingwenya. Babukele emakhaya namhlanje-ke sibhalelwe la intombazane encane yathi icela sisize nangu umfundisi engazi ukuthi angazi noma iyasaba ukuya kwakhe iyobika isisu noma kwenzakalani. Kodwa-ke babukeli nani niyazi angiyile ngamaningi ake sinikeleni khona siyobona ukuthi kwenzakalani. Before sinikeleni khona babukeli ngicela ningakhohlwa ukusubscribe phinde nilike phela. Ninyuse-ke lapho-ke ko-like. Cela ababukeli uma uqeda nje ukubuka wenze sure ukuthi uyawupress u-like noma before uqale ukubuka press u-like. Ayikhala. Sanibonani babukeli, igama lami nguMbali ngwakamkhize. Ngibhalele uhlelo la ngicela ukuthi obhuti bangiphelezele ngiye kababa umfundisi ngesizathu sokuthi ngimithiswe ubaba umfundisi. So ngihamba nobhuti ngoba angazi ukuthi kuzofika kwenzakaleni lapha, ngazi ngizohlangabezana nani ekhona ngaphakathi. Oh ngapha. Sisintshana. Siyaphila njani? Asikhona. Njani? Uright? Ngiright wena? Ngisazana. Ngikhona. Hayi bo. Sisi hayi kabi. Yeah. Cela ukubuza ukuthi singangena. Yebo ngingangena. Okay. Hayi hlala ngapha sisoza ngapha. Ya. Ayike. Sisintshana. Yebo siyaphila njani? Hayi sikhona. Sisi ngicela ukubuza bandla. Bakhona abadala? Yebo ukhona ma. Okay, bese kahle. Asizile kumakho besize kubaba. Ubaba akekho usesontweni. Uzophuma late namhlanje. Okay. Senze njani? Singamcela noma naye akaba khona. Naye okay. Okay. Bese sicela sibize nomama. Yebo. Makhona abakucelayo la. Bobani? Uyazi uMbali nobonye bhuti. Sanibona nganisani? Awunjani ma? Siyaphila. Hayi sikhona ma. Hey ma sicela sixolele ma Yebo. ngokukuphazamisa Nkosi yami. Yebo. Okay ma mina ngicela uqale ngiyithule nje kuqala. Yebo. Mina ngingwenya ngihamba ngaphansi kohlelo umgwazelo ngihamba nosisi la. Usisi omncane kuyena sisi ongibhalelile wathi ucela ngimsize. Khona inkinga anayo angazi mhlambe nomndeni wala ekhaya. Kodwa-ke ngingayi amaningi ngicela kube uyena usisi okuyena nje ozongidlalela isitori ukuze usithole nawe ma. Umama yena umama ba. Oh, letha abantu abangekasithole. Okay ma. Yebo. Hayi inkinga. Sisi. Cela-ke sisindlale nje straight ngoba manje ayikho indlela esizoyiqhamukela ngayo le ndaba ukuthi nje ukuthi uvesane uqhumbuze ithumbu straight. Kazi thumbule indlela eqhunjuzwayo. Ngibhalele obhuti la ngicela ukuthi bangisize mayelana nendaba engidlayo because ngiyabona manje insuku ziyahamba nosuku liyahamba nenyanga ziyahamba. So ngicela bona obhuti sibangiphelezele ngikwazi ukuza la ekhaya bengeke ngikhone ukuthi ngize ngedwa. Hayi wengane. Inyanga zihamba ibheka. Ngicela ungilalele mangikhulume ngiqede. Abena ingane izongidila ngoba awuthi ngithule lalela. Khuluma sisi khuluma. Yebo. Ungasabi sisi nje Wapha la ekhaya khomfana. Khona baba la ekhaya usontisayo. Namhlanje ngicela usikwenze njani manje? Inga impela-ke. Ima-ke sisi kanti yazi ma hayi kabi ma hayi mhlawumbe ukuthi Akekho umfana la ekhaya. Bantu abami akekho nje umfana omncane ongangale ingane la. hayi ukuthi mhlawumbe sikuhlaza ma
Kodwa besingathokoza ma ukuthi mhlambe ukuyizwa ingane ukuthi yini inkinga yayo kahle kahle. Mhlambe ke sobe sesithatha lapho. Ayayichaze yona. Size ngani? Cela uqhubeke. Yebo. Indaba ngize la ekhaya ngoba bala ekhaya. Abi. Nanti. Hayibo. Hayi wengane. Umnyeni. Umnyeni wakho, ubaba wakho ngani? Ubaba wakho. Uyacabanga wemali lo muntu lo ngilala naye phezulu kombhede. Uloke ngixoxela ngokuthi yena une-bless. I-bless lakuma kwami. Phela ngilalele Nkosi yami ngizeni isikhathi. Hayibo. Ngithi ngoba bala ekhaya. Hayi. Awukawakuthula. Sesimlalele. Uthuthini. Nginenyanga ezu6. Ngikhulelwe ingane yababala ekhaya. Hayibo, wengane. Uthini mina? Njengoba ngisho nje. Uthini mina ungazongigulela wengane? Mina ngizongigulela wengane. Uthini mina? Indoda yami ingamithusa wena. Imani bantu baba. Imani ngibheke ngole ngane. Hayibo. wena uzoba ngani wami? Yebo wengane. Yebo wengane. Ya hayi ngcono ngimoshwe. Yebo wena. Yima wena. Ayilungile. Othi ngiyaku. Manje Wakhola umnyeni wami. Wakhola phuma bengane zabona. Wakhola phuma bengane zabona. Nizobosha imani wo nizobosha imani ngiyafuna umlalela ubaba wakho kanjani imani mababa imani ma ngicela ubuyele ngapha imani akesifuni nangingane ndodana isikhosi ngicela ubuyele ngapha asimele akakachaze wesisi awuchaze wena ngicela ubuyele ngapha chaza wena bukade usephi lesi sakho wesisi ihlala phansi lalela usakhombisa abantu bakho ngicela ningilalele njengoba usesendoda yami wengane uba uyakholwa la ekhaya Ayikho vele kusukela namhlanje ungaphindi ube umqondo wakho la ngicela ukubuza ma sizozwana kanjani imani ma sizozwana kanjani masonke siqaqamuka konke sikhuluma kumele sehliseni imoya sihlaleni phansi hlala phansi ntombi endala usungaze ukhushukele ushukela ntombi endala hawu Nkosi yami lalelani bosisi lalelani angifuni nje ngicela ubaba wayo usanele lo bekuqhathaza la ngenhloso mina ngathi usanele hayi ubaba
Sis, lalela, Habe. ngicela ningilalele. Angithathi masayidi, yes. Kanti uthi une Imani, no. yami. Imani, Wengane lalela. usuka Wesisi. ngaphi? Imani. Ngaphi ngengane? Ungisuka ngaphi wengane? Wema. Ungisuka ngaphi wengane? Imani phela. Imani. Awu. Imani, uzoniphendula phela one by one. Imani, oh, ehlisani imoya. Usisi akaloku ukuniphendula ama-answers. Kodwa njengoba niyuza nifuna ukumshaya. Ukuthi sesibe abantu. Nizoboshwa. Cabanga-ke. Lalela-ke, cabanga-ke. Imani bantabami. Awucabange nje. Awucabange usuboshela umntaka babo wakho. Lokho okukhulumayo. Uyezwa sesi? Asikakezwa nanakahle. Yebo. Wema, Yebo, hayi baba. kabi ma. Yebo, ngiyakuzwa, Usisi njengoba sifike naye la. Ya. Angithi-ke nani nizokhulumisa leno Naye. anse manifuni ukuthi kube khona imibuzo nimbuza yona. Yes. So nizokwenza kanjani lokho njengoba nifuna ukumshaya? And mina-ke into engixaka kakhulu-ke. Wake washawa kuphi umuntu wesifazane omithi? Isithunzi sikababa kodwa lesi. Imani, oh. Sorry. Imaki, hayi kabi. Hayi ningangizwa kabi. Kodwa lento ngizoyikhuluma. Ubaba wakho wena osokumbamba uZipho uma ewehlisa. Ima, ngifuna ungi-answelela. Hayi kabi, imama. Hayi ukuthi ngiwubuza kuwena lo mbuzo. Sengiwubuza kosisi. Ukuthi ubaba uhleze khona la. Mayehlisa uZipho. Usukumehlisa lo Zipho. Ngisuke ngamehlisi kodwa ubaba Okay. lehla yonke ngicela makuwukuthi makhona umbuzo noma okhona oyedwa noma ma ngiyathemba ukuthi Nini-ke bantu abami ngoba ke manje uyichaza wengane ukuthi nani hlanganaphi nobaba wakwami. nampa bebuza ma. Sasihlangana esontweni mehamba ethu emithingini. Habe. iqale kanjani yona lento? Kanjani? Yaqala emhlazane sibuye esikoleni mina nawe si-late. Wena ngoba uyafunda nje wena wamvumela kanjani Wabona ukuthi ubuye ekhaya. ungitshela. Ngimdala mntanami. Wena ukukhohlalele wena ngane. Uhlala uxoxela lo. Ukuthi wena une-blesser. Abuye umntwana azohleka la ngitshela ukuthi wena une-blesser. Kanti i-bless indoda yami. Uxoshwa phansi. Bekuba nezimali kanti. Mina ngilambele endlini engane zami. Imali ithathwa wena. Imani bosisi nginibuzele umbuzo mhlambe nani engithemba ukuthi niyafisa ukwazi kusisi. Sisi hayi kabi. Ngicela ukubuza ukuthi uzuzube neshow yokuthi ingane ekababa wala ekhaya yini ekwenze wakunje wathi nje lalela kudaki kumnyama kubuvu eyala ekhaya lengane. Ingoba wathi angihlukane neboyfriend yami, ayikho into angangenzele yona kade yenziwa iboyfriend yami, ngakwenza ke lokho. Shuthi sonke lesikhathi wena ungitshela ukuthi usanele kwi-Valentine uzokukhipha kanti ukhishwa ubaba. Ngisho ubaba wakho Imani indaba somkhiphano lo. Imake wengane. Wangeza ngani ukuzongitshela ukuthi nayi indoda yakho phela ekuqaleni wakuthola phi uthi wena esontweni. Andithi wena ngithi uthi wawuyoklina esontweni. Wakubambela khona wakurepa noma wakwenze njani? Savumelana kaza ngirepe savumelana kahle. Yebo uyajona wena naye. Imake ngicela ukubuza asijoni siyathandana kuhlukene ukujola nokuthandana. Uzosindela ukuthi kumithi imali. Uzosindela ukuthi kumithi. Nangebuza uma. Wangeza ngani ukuzongitshela mina? Imama engase kuthiwa mina na ucosha ngesikhwama semali ungabuza ungitshela ukuthi ucosha ngesikhwama semali. Ngiyabuza. Mina ngibuza labo chocolate laba owathengelwa bona wathengelwa usanele. Sabuya sabadle kanene. Imali yababa Sasiza soba
Awuthi imali yababa wakho mamazi. Imali, Imali. Wafika lo. Ngihleli ngale kamerweni. Wafika nekhalibhothi lefoni. Ingqovu yefoni. iPhone yonke. I-iPhone yonke. Thula sisi. Uma ifika nayo ngambuza ukuthi le foni uyithathephi. Wathi kumina uyithengele osaneni. Habe. Usanele ubani? Usanele ubaba Wathi wena. ithengele osaneni. Wafika nefoni, i-iPhone lengaka. Waphinde futhi phela ngisho 3 days. Wafika nezimbali yena lo. Ngambuza ukuthi izimbali uyithathephi? Wathi uyithathe kusanele. Wangikhombisa umqumbo omngaka wemali. Lo. Ngambuza le mali engaka uyithathephi? Wathi ngithathe kusanele. Ngathi kusanele useyasebenza manyini ngoba wena wangitshela ukuthi usanele akasebenzi. Wathi udrive. Usanele udrive ama-Uber. Wangitshela lokho wathi usanele akasebenzi udrive Wema, ama-Uber. yazi- Umithiswa bani usanele. Yazi Kanti mina, kusho uba kwami le mali Ezu6. Imali njengoba unenyanga eziwu-6 phela sekusondela ukuthi ubelethe lapho. Kade Uzongena manje Mkhoshoshi. ubuhleli ubusambi ukhombisa Bengani angiboni yababa. Bengazi ukuthi akazi ukuthi eyababa. Imali. Bayangitshela la emgaqweni wembuzi ukuthi wena la emakhoneni wanele indoda yami wena. Ayikabi bengicela nje ukubuza mina. Njengoba nineshow kangaka yabo kuleli side elingapha. Neside elingapha nobabili nila phakathi nendawo. Nina nihamba nobaba. Usisi uthi wamithiswa ubaba. Yini njengani nje ngapha ningambuza usisi ukuthi yini emenza ukuthi athi ushine show yokuthi ingane kababa useyicheckile na Blood test efunekayo. ufuna imali. Ngifuna ukuhamba kuyothatha igazi ukuthi le ngane yala ikhanga. hayi sisi ilalela sis nawe ma ingane vele manje esweni isindala lokho kungenziwa Kuzokwenziwa mntana makabeletha akabelethe kuqala. Akabelethe kuqala. cha nakhona eswini Isengenzeka. Hayi kulungile sizomtshela ubaba khipha imali. yini ma ungathathi noma ifoni noma mhlambe kuthunyelwa ingane ihambe iyolanda ubaba esontweni kube uyena ozozala azoyichazela Busy bantu abamuzwa ngoba nje kuzoba uJuly kuzoba uAugust kukanjiwa indaba yakho kwenkonzweni kwenziwa yonke into. Ngeke nje ubaba azakwazi ukushiya azokhuluma indaba lomhlola lo. kodwa wema yabona Utshengisa bonke abafana ugcina ngokuthi ingane yala kwami. Mina mbali ingane yakho ngoba nakho ngisuke Hayi bo wena ungalimbi. mina nobaba kade saqala ukuthandana hayibo Ufuna ngikumbhibize. hayibo Hayibo wengane. hayibo uthi umbuzo Hayibo wengane. hayibo Lapho uzala ekhaya awuzi namzali uza wedwa awuzi nama wakho njengoba umama ebuza ukuthi bebengaqhubi ingane abazali bakho ubungaqhutshwa ngani hawu thina sasintombi iyaqhutshwa izoveza la imithiswe khona indaba wena uzele wedwa uqhamuza uqhamula namakhamazi usayisa abantu lokho kungabuza ubaba kuthiwa baba uyamazi ubaba wakho mntana ulunge kabi ngiyala sasayenza Thulani phela nimbuze
Indaba ningabuzi ukuthi mengiphuma la ekhaya ebusuku indaba nobaba la ekhaya aphume naye ngoba umnyama athi esontweni aniyibuzi ngani lokho. Usuke emithini. Mina umtshela Meeting kusho usuke ezoyikhuluma nami mina-ke i-meeting. Uma efikile la kuba akakwazi ukuphuma ku-street. Uma efikile la ekhaya uvela thini ngicela ungiphelezela ngiyethwele sithwele ngaphandle. Neyingane lo. Ngivulele ngoba uma ulala kuleli kamera engala nale lami hlukanise isicapha. Isicapha sesekamereni lami asikhali kakhulu. Isicapha sala asikhali kakhulu. Ngimvulele nayi imoto la yasanele ngiyibona nayi la. Aphume ahamba aye khona emotweni ngingene ngaphakathi angifonele mesezobuya isiphleso sikhathi leso obonana ngaso Ubaba wakho usuke ekhokhela usanele mina usanele asikaze sajona ubaba uyakhokhela kanjani ex yakho ukuthi ihambise kuyena imali sisimusebenza ngisho ngathiwa kunjani imali nje enye into ayifani Unamanga wena ngane. into engixakayo wangitshela ukuthi ngani mina angikwazi ukuthi ngihambe ngiyokhuluma nosanele ukuthi ngathi mngani ngizokuphelezela sahamba Sorry wesisi yabo njoba usunesho kangaka uzothini imiphuma lengane iwena hayibo cha ngiyabuza ima wo hayi kabi ngalami fayezwa slima cha bonga nokutshela ukuthi imali yababa wakho besidla sobawu besidla sobawu kuyafana bengithengela kithi ngikuthengela uzongithengela ukuthengelwa uzongithengela imali yababa njengoba isimo sikanje mhlambe mina ngendlela engiyibuka ngayo Hamba yolanda uma wakhe nosisi. Sixoxisana sibadala. Imake ayikho nje into ezoxoxola ubaba Angibuzi ngani ukuthi indaba bengafuni ukwenza yenza Wabukhomba amadoda abantu uthi amadoda bawo ngizongivusana nge-BP lana Ntombendala hawu Nkosi yami hawu mina kodwa yazi into ebuhlungu nansi uzongivusela ngoshukela wengane uzothi nengiwa manje laphansi wema bengicela ukuthi uzame before uze ube shosho ngayo yonke into noma nawe ngendlela okhuluma ngayo uzube sho buza umnikazi wendaba uzofika azosikhulumela kodwa ubaba ngeke ayenze lento ubaba ulungeka ubaba nje uma lapha esontweni hayi ashumayele okay yazi nasenze njani Shumayela phambi kwethu. Ashumayela phambi kwebandla. Phambi kwebandla lonke. Manje manibuka nibuka ukuthi mhlambe ma usisi uzele leyo mali uzokubangisa kuba umama umfundisi yebo uzele leyo mali sekuyena manje olawula ikhwaya ngiyayibuza ukuthi okay vele mina ngikwazi ukucula okhombisa ukuthi ikhona lento engiyenza nobaba wakho ikhona uzolawula ikhwaya umculo wesizwe uzoshumayela ngaphela usasidala nalesizwe wengane yasasizwe simikwa singakaveli usawumbunga esiswini kodwa ma ungazuthi inyanga zibe mbili zibe ntathu uyobika yini ngabuqhamuke nesizwe sesidala ngakho usuzothi nje isizwe sakho uzothi sala ekhaya isizwe usuthi sala ekhaya into engibukayo ma mhlawumbe usisi khona
angasitsheli kona. Hayi akakachaza ngempela ukuthi ubesasephi lesisakhe. Wesisi sicela usichazele ukuthi indaba ufika udecide ukufika manje. Khuluma nayo le ntombazane. Nangebuza uma. Khuluma nale ntombazane. Awungitsheli. Zonke lezi nyanga sezizawusithupha manje inyanga. Awuvezi lesisapho. Uqhamuka naso sesisidala usuzozala phela wena. Unjengokuthi ingane yakwami nje. Siqhamuka lesisu. 3 months wonke Siqhamuka lesisu sakho. 3. Usaseka abanye abafana ngithi. Cha. Wahluleka khona. Wabona ukuthi buya uze la kwami. Ngoba uzwile ukuthi ubaba la ekhaya uzokwakhela isonto. Uzokhuluma into eyompedo la ekhaya. Isithunzi sababa. Uzokwehlisa isithunzi sendoda yami. Uzokwehlisa isithunzi senganyami sendoda yami. Wena ukuthini nje phakathi wonke. Usibuka ukuthi ubaba ayikho into ayishumayelayo. Ayikho vele. Mina ngibuza Ayikho vele. ukuthini wena nje ukoluma. Isisu. Endlela ikuyona. Osubese. Vese Uzojabula phela. Uma wakho. Uma uyasebenza. Manje basebenza uyena kade ufuna aqhube. Abekho bakhelwane abakade bengaqhubhi. Ingakho ngicele obhuti bangiphelezela. Ngifuna ngibone ukuthi baba la ekhaya ungcolile. Ngifuna ngibone Ungcolile. Mina nawe siyalinga. Akwehlise nje ngempela. Ubaba Imake wesisi. yena akavali ngani uziphoqa. Yena akavali ngani uziphoqa. Wena sengibuza wena. Imake. Wena ucabanga nge-future yakho. Wena ungathanda wena mina ngale nobaba wakho ngiqhamuke kini namakhamera kanje ungathanda wena sengiqhamuka kini mina namakhamera. Hayi. Angifiki namzali ngiqhamuka kini mina namakhamera ubaba wakho usengimithisile wena ungathanda sekunjalo cha ngiyabuza Ubaba wami phela uyakwazi ukuyiqoqa kafani nobabweni. cha ngiyabuza Phela baze bafane. Ngikhulume nale ngane. Imani nanguma wena efuna ukukhuluma. Hlala phansi ntombendala ungazikhuphuleli Hawu ushukela. le ngane izongikhuphula ushukela ne-BP. Uyazi kahle ukuthi Hayi ngiyagula. Imani wema. Hayi kabi. Wesisi ngicela ukubuza hayi kabi. Ngabuza uboma mncane wami khohlwa ngeke noma thuma usefike kuza uboma mncane Imake lesi kababa wakho. Uzothini? Angiyona yababa. Hawu. Cha, mina sengiyayibuzela hayi kabi. Mina ngibuza ukuthi makuthiwe iyona uzothini. Ake siyamkele Ngesiyamkele la ekhaya. Kanjani igazi lala ekhaya? Kuthiwa igazi lala ekhaya. Ubaba wami uzoyamkela phela. Imake okay, imake wo. Ima phela. Imake let's say ubaba wenu yena njengoba seniphike kangaka athi mayifika la afika athi hayi. Uzokuboshwa ke vele. Baba wena uzoboshwa la. Ile ngane ebolile. Wema. Ngicela ukubuza ma. Ubudlelwane bakho Uzobeka baba makukuthi Akho baba wena. Ngicela ukubuza. Ngicela ukubuza. Akho baba wena futhi uphuma nayo le ngane. Indoda yami lengishadile nayo. Khathi usayiphelezele sesandele phela umtshela ukuthi umithi. Ile ngane kwakuba isokalayo. Ngangenza wena isimo. Usale Uyazi naye. Lengane nje mfuna ubudlelwane basisi nabazali bakhe wena nabo kangakanani? Hayi besibingelelana nje mntanami njengomakhelwane. Umngani wami. Njengomngani kwelintombazane isifike le ngane izohlala ngibenze lo majuice namatiye nezinkwa abahle. Angikwazi nalokho athi kube sifunda esikoleni esisodwa. Ukulima. Ngikuthengela ngemali yababa wakhe. Ngangithengeli mina ngane usaguga ngithola imali enkulu nayo kuyafana. Imake Noma ungayithola imali yokusalawe noyithola
ngendlela engekho right ekhohlakele. Sethi hayi kabi bengicela ukubuza nje. Yebo. Hayi ukuthi mhlambe ngiyakujikela noma kanjani. Uma ngoba uyabonakala ukuthi engazuthi umuntu ongakwazi ukukhuluma naye. Yini ekuvimbile ukuthi mhla ubaba ekubamba noma ekuthinta ngale yandlela le ungezi kuma uzothi ma nangu baba esengibamba ngenye indlela. Sewazi yonke into vele. Awuke nje ukhululeke sisi, khululeka nje. Ngiyabona la sikhululekile siyakhuluma. Ungasabi khululeka. Ingoba ube wangipha imali ngicatha bakazi nabo bayithole la ekhaya. Wangifakela u-8,000. Wangenzela wona waba i-wallet. Wahamba wayongithengela impahla zokugqoka. Sase sibona ukuthi lento yami naye siyenza kanjani. So wena kahle kahle wanikela ngomzimba wakho. Bayamdayisela. Futhi kahle kahle wena uma uyamazi Ngibazi njengomuntu bonke. omdala yambona njengoba ehleli kanje Hawu. nje uyafana kuwena njengomzali ngoba umngani wakhe. You understand? Futhi wena yini eyakwenza ukuthi ungakwazi ukuvala amathanga akho. Wenza ukuthi uzulale nobaba wengane and wesiphatha ubaba komngani wakho. Isimilo lapho sasikuphi? Isekutheni indaba hayi ukuthi wafike wakwenza lokho akwenza kumina ngase cha sasezivele siqalile ukuthandana kahle kahle. Ushuthi nje wena ukunukelwa nje Thandana nabakhehla. Umjuluko wekhehla. Obaba abadala obaba ongakuzali. Wena uthandana naye wena. Ubaba omdala. Akakhuphile kakhulu. Umncane kangaka. Okay boma ayikabi. Na izindaba imkanjani? Cha besizo kahle kahle njengoba ngifike no. Uthandana nobaba abadala. Sorry ma. Njengoba ngifike nosisi nje la ekhaya. Njengoba sifike nosisi la ekhaya. Usisi njengoba esenibikelile nje. So into esiseleke ukuthi uma sezohamba kayokhulumisana noma kasisi nobaba wala ekhaya naye buzosuka noma njengoba ubaba Mntanami, nibesonto. yabona nje nifike ngihlalele. Yeah. Njengoba ngihlalele emzini wami, ile ngane efuna isuke nabazali bayize la ekhaya. Ngeke mina ngisuke ngiye kukhona. Okay ma, ayikho inkinga. Anginacala abantu abamini. Ayikho inkinga ma. Nami futhi ayinacala. Ngeke ma. Ngeke ube neshow. Yabo ma. Ubonile angihambi naye. We ma. Ngicela Ngifuna ize nabazali bayo la. Ngalesikhathi ubaba Izobikwa indaba yayo la. esontweni wena kwafanele ubuye uzositshela. Bese thina siyabuya sizotshela umuntu omdala. Munendoda othandana nayo wena mikuyaqala yakubamba uyasuka Ndawo isisu sakho. Okay, we ma ayikabi-ke ngoba ngiyabona engazi ukuthi lento wesisikhuleka kuhle ngoba kuhle ngoba usisi usentshelile seniyazi into ade efuna ukuthi ayiqhumbuze ingane ingakaphumi. Wena sezoyiqhumbuza manje sonke lesikhathi ade engayiqhumbuza ingane. Hayi, njengoba ingane. Nawu nje la Ingane ngenibuza. Siqhumbuza manje ukuthi yakuthola le ngane ngempela yala ekhaya. Eyala ekhaya ingane yenzela usiko. Yebo. Ayihlali futhi emzini yabantu. Makuthiwa ma yala Methiwe ekhaya. yala ekhaya ingane Yebo. ubaba usuyocacisa phela uyena ufuna kahle kahle acacise ukuthi wenze njani. Thula wena nondindwa ndini. Phakathi kwakho Imali wema uhleze ngitshela ukuthi yena wema ayikabi imano ayikabi wema yazi ngicela indaba ungahlanga nayo yazi
Imani, hayi kabi. Ungakanga futhi lo. Lo mfana lo wahamba naye sise-classic. Waphelela. Imani, sisi, ngicela-ke ukuthi-ke Kuyena wafika Imani. wasikhombisa isukela lo mfana. Imani, no. Wahluleka, washona Imani, kufanele. Imani. Ufanele wahluleka. Usebona ukuthi ngcono manje eze la kubaba. sicela ukuthi-ke posisi nawe ma besicela-ke ukuthi-ke njengoba senazi thina okwethu ukuthi simphelezele usisi afike la njengoba uyamanje njengomuntu onengane kanje kumele hamba ayophumula thina bekuwukuthi-ke sidlulise lento ade idlulise ngoba ilento ade uyibonile lento ade yenzeka usisi iyona nto ade ibalekela ukuza la ekhaya yedwa ingakho ecele thina ukuthi simphelezele ngoba bazi ukuthi nizomthela umpentshisi Wamshiyelana umakakhe. Hayi ngizomtshela kuba ukuthi bekufika intombazana kaMkhize. uyamazi nje usisi Ithi lethi Ukuthi iyangithusa yonke lento le bhuti. Iyangithusa, ngiyashwama ngoba sonke sonke isikhathi ntambama sonke ngizomtshela. isikhathi uma ezolala la ekhaya hlezi kuzoba ubhuti lo amthole classic usanele. Akazi nje aseliphathe nje igama ukuthi Izoveza kodwa nawe uyayizwa into oyishoyo usho ukuthi nje mina mangase okay asiphendule inyanga lento size ngakwena sibe 6. mangase kuthiwa wena ujola phela lo muntu. nobaba wami wena ungafika uzotshela mina lapho kwaseqaleni ngaqalelani kumuntu ongamzali. Kwaseqaleni nje ngathi ngiyenzani. nangu la eduze kwakhe awumbuzi ngani Buza mina. Ngempela mina ngikwenzele example Uthando alinamnyaka. Uthando alinamnyaka. we lalela sorry ayikabi bosisi besizobika nje kuphela ngazi ukuthi sekuphuma nezikhathi so angifuni ukuthi zize vele nayo Abantu abangibona wengane. Uyabona wena ngane. imani ma Uyabona wena ngane. Uyabona wengane. Imani. Uyabona wengane imashalando. ima phe Yengwengane. Yengwengane. Msukeleni lo. Msukeleni lo. Akasawe lo. Akasawe ukushawa lo. Imani. Kuba shimlika nje. asambe ndoda Ingane.